nginemizwa yaSibari ngiyamthanda angazi indaba mayifika nje ngivele ngimuze njengathi umuntu kade sajola naye noma ngene endlini uyeni weperfume nje ngiyamthanda angazi kwenzakalani. Manje umothi uSibari usho ukuthi ujolana nodadewenu noma kwenzakala awuchaze kabanzi uSibari kanjani? Okay, uSibari ngokuthi beshade nosisi wami. Oh babantu Kade beshadile. Abashadile. Bade beshadile nosisi wami. Usisi wami washona emva ka mhlawumbe na 3 months eshonile usisi wami. Bengihlala naye nezingane zakhe. So wena ukubone nini lokho ukuthi unama feelings kaSibari wakho? Sibari into engilethe la mina Sibari nginemizwa yakho. Angizincane. Nginemizwa yakho. Kahle ncane. Kahle ntombazana. Umbiza ngoncane? Umama wabantwana, umamncane wabantwana bami. Uthini impendulo yakho ke? Kulokho esikukhulumile. Impendulo yami. Uyamqoma usisi noma umqomi? Sibingelele babukeli beVumani Film. So uMarani lo ndoda emnyama. Namhlanje no my sister la. My sister usibhalelile istory sakhe is very interesting yabo. So asizwe ukuthi my sister usiphatheleni. My sister unjani? Ngiyaphila bhuti njani? Ngiyaphila ngabe sikhuluma nobani? Ukhuluma noNokwanda Khuzwayo. Oh Makhuzwayo. Awu umnguna ngithi. My sister namhlanje yini emletha la namhlanje edala ukuthi usibhalele namhlanje? Okay bhuti into engilethe la ukuthi nginenkinga nginemizwa kaSibari. Nginemizwa yaSibari ngiyamthanda angazi indaba mayifika nje ngivele ngimuze njengathi umuntu kade sajola naye noma ngene endlini uyeni weperfume nje ngiyamthanda angazi kwenzakalani. Manje umothi uSibari usho ukuthi ujolana nodadewenu noma kwenzakala awuchaze kabanzi uSibari kanjani? Okay, uSibari ngokuthi beshade nosisi wami. Babantu kade beshadile. Abashadile. Bade beshadile nosisi wami. Usisi wami washona emva ka mhlawumbe na 3 months eshonile usisi wami. Bengihlala naye nezingane zakhe. So wena ukubone nini lokho ukuthi unama feelings kaSibari wakho? Ngimbona ade qeda kushona nanokuthi ushona bani ushona uSibari futhi? Kwakushona usisi wami. Ngibona ngendlela yokusho ayesanda kushona usisi wami ngangimthanda. Emva kwakhe useshona ngendlela ebephethe ngayo usisi wami nendlela ebengiphethe ngayo mina. Ebengiphethe kahle. So lento leni yenzeke before usisi wakhe ashone noma yenze after seshonile uswena ube nama feelings kaSibari? Iyenzeke usisi wami eseshonile. Seshonile. Seshonile. Ngabe uSibari uyazi usama feelings for yena? Angiboni ukuthi uyazi kodwa ngiyengizama ukuveza nje. Awuchaza kabamuthi uzama ukuveza ngiyenzama ukuveza ukuthi ngiyayinela. Mina kahle mina ngumuntu oyiphuzelayo uthanda ubumnandi kodwa manje ngibuke yonke into isibheke mina nezingane ngoba ngishaya nezingane isibheke mina kusho ukuthi angeke ngisakwazi ukuthi ngihambe ngiyofuna abantu ngaphandle umuntu ekhona endlini usisambhelo wangishaya nomuntu. Uyena nje ngiyamthanda shimi lapho. Manje uSibari achaza umuntu othanda ivibe ngoba uthi uthanda ubumnandi umuntu kanjani manje hleli ngoba wena uthi uhlala kwakhe akaze zama ukuxoxa and stuff. Ngayeka emva kokushona kwasisi ukuthi ngihambe ubumnandi. uSibari umuntu straight. Undoda omzulu. Unje umuntu straight. So my sister ngoba usho so wena uSibari yena akaze abone mhlamba amasayini owenzayo ukuthi uyamfuna or staff or kanjani? Ngiyacabanga ukuthi ukebona ngoba ngaso sonke isikhathi ngihlezi ngizihle naye ngihlezi nginaye endlini. Angazi noma uyabona yini. Okay mocabanga uzozizwa kanjani mekafika la umtshela indaba kanje uma ucabanga mhlambe akazi wayicabanga ngendlela ucabanga ngayo?
Mhlawumbe uzophatheka kabi ngoba ngimbona ukuthi mhlawumbe ngimbona ukuthi kusakhona lokho une-stress ukuthi yini washonelwe umuntu wakhe bemthanda shem. Manje so wena ngoba uthi uSibari shuthi lo muntu ade ekhokhile ekhaya washada awunawo amahloni ukuthi ekhaya bazokubuka bathini ngokomphakathini usufuna indoda kasisi wakho oshonile nokwenza. Mina nginawo amahloni anginawo amahloni ngoba phela ukhokhile yithi wakhokha kumele siqhubeke lapho esigcine khona. Awusabi ukuthi abantu bazothi mhlawumbe ade uvela umfuna uSibari esaphila usisi ingakho usicabanga sehamba. Noma abantu bengasho noma yini angisenendaba nje noma bengasho noma yini yena ubhuti ngiyamdinga uSibari wami and ihleli kamnandi nezingane zakhe futhi uyayibona siza enjoy ukuthi zikubiza mama zimbiza ngomama vele nguma wazo kodwa nje oh yeah ayi manje zithina mhlawumbe azibuza lo mbuzo ukuthi okay mase kuyolalwa manje uma walala ngala ubaba walala ngala zingakanani ingane. Ingane zina omunye una 13 omunye una 9 so abakazi bayibuza imbuzo kanje ukuthi ma uzohlala nathi forever noma usazohamba and stuff. Akaze beze bengibuze lo mbuzo ofana nalo. Okay my sister sizomlanda kuSibari namhlanje ne njengoba bathi usibhalile sasho sizomthola uSibari eze naye la namhlanje asimtshela ukuthi ulethe simletheleni ne uzomchazela noma kafika la ngeke usaba umtshela. Ngizozama ukumtshela uSibari akukho kubuyela emumva ngoba nami ngiyafisa ukuthi yini elazi iqiniso ngingalokho ngifihla ngoba nami ngiyafisa elazi iqiniso mhlambe yena ke mhlambe uzongizwela ukuthi yini sibone ngesolinye angazi. Manje my sister awusabi ukuthi momtshela uSibari mhlamba angayithatha endlela ofisa ngayo nizobona kanjani endlini masenibuyele emuva mhlamba lento umtshela yona angayivumi. Ngicabanga nganhlobo nje ngoba phela uSibari ngiyamthanda ngiyamdinga anginakho kubuyela emuva nje ngifuna yena nje ngqo. So uyayazi into oyenzayo? Ngiyayazi lengenzayo ngiyayazi. So kusale iphuso nomtshele nilapha endlini uSibali sisibali kahle ngiyakufuna. Cha ukuthi bengathanda ukuthi ngimtshele endlini ngoba angimazi ukuthi mhlawumbe uzongenzani mhlawumbe uzongishaya indlela azorate ngoba phela umuntu osadiniwe yithatha isandla kushona lo muntu wakhe angimazi uzosasa kanjani. Yeah ngiyakuzwa my sister ne so uSibali mokucabanga yona ibehavior yakhe yena umuntu onolaka noma umuntu quiet nje. Yeah umuntu oright yena oquiet kodwa kube khona lolu laka lokuthi usanda kudlulela umuntu wakhe ebemthanda. Mocabanga lesikhathi lesi ehambile my sister uthe u3 months angithi. U3 months. Mocabanga ubhuti usehile ngokwanele noma uyamphuthuma and stuff. Angikwazi ukubekezela ngani uma ngiyamphuthuma yini. Ngingasakwazi ukubekezela. Ngiyaxolisa ngizange uzokujaja la yabo. So ubhuti uzofika ne. Alright. So ngicela team ningilethele ubhuti ngalana eze so uzomtshela exactly ngendlela ozizwa ngayo yabo. Yebo ngiyabonga kakhulu. Kunjani uvalo? Lukhona lona kancane kodwa nje ngoba phela ngiyazi into engiyifunayo. Ngiyazi into engiyifunayo. Ngizoyenza. Akusekho kubuyela emuva. Akusekho kubuyela emuva bhuti. Ugoduka naye namhlanje. Ngigoduka naye. Awukuze ngithanda ukuzethemba kwakho ngaphakathi wayo. Ngiyagoduka nje naye. Alright. Hawu. Sibingelela unjani bhuti? Ngiphilile mhlonishwa njani baba? Hayi siyaphila ukhuluma nenkunzi emnyama la ne. Yebo bhuti. Silana sikuyivumani film namhlanje yabo. Ivumani film inceda nje abantu yabo. Kodwa ngizokuchaza nokuhamba kwesikhathi ukuthi udaba lungani yabo. Ungathuka kakhulu. Hayi angithukile mfethu ngishaqekile nje ngiyakuzwa. Kancane. Hayi kancane ngosi makuthiwa ivumani ngathi kunento engizoyivuma angazi ngimenzeni. Ngathi sesangomeni. Okay, my sister lo uyamazi. Yebo ngimazi kahle. No, awukuyichaze bhuti ngabe sikhuluma nobani ngempela? Mfethu ukhuluma noKhanyisa wakangwane. Ngwane. Ngikhanyele baba. Hlongwane. Yebo bhuti. Okay. So Hlongwane sinoma sister la ne usibhalele namhlanje. Yabo. Washo ukuthi ikhona inkinga afuna sinizwe ixazulula nina no2 kukhona thina yabo ngoba sesixazulula inkinga kahle kahle yabo. So inkinga my sister uzokutshela yona yabo. Manje ngabe nisondena kangakanani my sister before ngiqhubeka? Mamfoka baba ngazi noma nginayo any right ukuhlonipha uhlelo lwakho. Mhlawumbe ngingacela ukubuza nje ukuthi mhlawumbe kungani inkinga leyo eze azoyiveza la ngoba ngisiyena umuntu mhlawumbe ovalelekile. Okay, la ulompendulo leyo mbhuti ngoba ngasho ukuthi thina sabantu baxazulula inkinga yabo. So my sister ube
nokusaba ukuthi maza ku singekho thina maybe uzoyi-attack-a ngenye indlela inkinga yabo kodwa uzokuxoxela inkinga ukuthi yini yabo Angilalela. akukuthusi lokho. Akungithusi. Okay my sister akuchaze ngobhuti sefile la ukuthi kahle kahle yini ekulethe la. Sibari into engilethe la mina Sibari nginemizwa yakho. Angithi ncane. Nginemizwa yakho. Kahle ncane. Kahle ntombazana. Umbiza ngoncane. Umama wabantwana umamncane wabantwana bami. Ufike kanjani lapho? Kwenzeka emva kokudlula kwasisi ukuthi ngikuthande. Nendlela ubuphatha ngayo nami ngifisa nami ungiphathe ngayo. Hayi. Ngikuzwela kude kakhulu. My sister mhlambe umchazela kahle ubhuti ukuthi kahle kahle yini lo oyifunayo noma lo oyizwayo wena edala ukuthi abe la namhlanje ngoba ngathi uyayethuka indlela ebeka ngayo. Usho lento oyishilo nje kumina yabo. Okay, into engiletha la Sibari angisakwazi mina ukuhamba indawo zami ngihlezi nezingane. Mangihleli nezingane na ukhona endlini khambe ngigcine sengiba nemizwa yakho. Kaqwabe uthwele kunendawo zakho ongasayihambi. Ngiya-understand ukuthi umuntu ohamba ubumnandi njalo yakho na ngiyakubona ukuthi usuthe kuyiqoqa but akusho ngomina ukuthi iziqoqe okanye phila impilo ongayithandi or whatsoever so akuphushela lokho ngathi kuyiblame mhlawumbe yempatho ekhona ukuthi bengifuna ukuhamba enyatheleni zasisi nosise bonke umuntu beyiphethe kahle nanendlela ubumthanda ngayo nami ngiyayizizwa ngathi lento le biyenza kusiswami ngathi ungayenza kumina. Angazi noma mfowethu baba ngi-understand ngenye indlela yini. Uma isister hlahle body ne uthe uhlongwane ne uma isister ukhala ngokuthi usehlaya nawe isikhathi eside makasho uthi since kuhamba usisi senispend isikhathi ndawonye nabantwana so usenemizwa yakho useyakuthanda so usefisa usiniqhubeze lo wamuzi lo yabo wakahlongwane kanye nabantwana avala isikhathi sa my sister ngakamakoti lo wakho washonayo ngoba mhlawumbe my sister ushone nini inyanga sezintathu hayi rest in peace ngathi umoya wakho ngalala ngokuthula ne ndiqiniso umfoka baba nababukeli since ahamba uthandeka angikaze ngibe sesimeni la khona ngicabanga khona umuntu wesifazane and unokwanda lo kimina wafika nje on early stages wafika njengomagojana ngamamazwi ufana nosisi wezingane zami omdala and deep down emndenini wakubo kwakhuzwayo ukhona umndeni wakubo but esililini sakwabo bahanje abazali bebabili so since then wabe sehlala nonkosikazi yebo bengisebenza away ngikude nabo but bengifika ngalezo khathi engifika ngazo so masisi hayi manje wena bhuti kuso sonke lesimo esenzakalayo awukazi ubona ukuthi mhlawumbe usisi kukhona inhlasana anayo othando ngawo izinto azenzayo noma into ayikhulumayo manikhuluma yini nikhuluma nje manihleli ndawonye sosingana zikho sesikoleni isikhathi esiningi mina mfowethu after kuhamba kwezingane uyena futhi oyihambisayo angikhoni ngisho ukudrive ngihambisa izingane isimo sami sangigcina ngisendlini uma ngizophuma mina ngiphuma after yena ebuyile mabephuma ngithatha ishawa ngihambele ngemsebenzini angibi nesikhathi sanele sokuhlala naye at least kancane late mhlawumbe ingane mayisheshe zazumeka sakhonto ezibuka kuma TV and ngisuke ngekho consent ekuthenini behavior ndlelana khona lapho engaphuma khona ebathroom ngakithi lapho yangibona lakhala ngaqasaza ithawula ngamabomu wanganginaka ngangifuna ukunaka ngangifuna ukubona ukuthi yini ngangithi lapho khona nami into ozoyenza ukuthi yini uqathaza ngamabomu ithawula ngiqathaza ngamabomu ithawula ngoba ngangifuna nginake ndilelo thawula bhuti angazi noma mhlawumbe ngizokubeka kambi angifisi naye efile kambi it's like there's a devil in the house cause lelo thawula lelo
akulona lisebenzisa elikankosikazi. ha manje And that day I notice ukuthi Ngangikhumbuza amapijama yena nje. kankosikazi awekho erumini yethu. oh And ngazinika isikhathi sokuyibuka lento ngalobo busuku kuphela. And ngakusasa ngabe sengikhiphile enqondweni. manje bhuti wami maqatha ithawula umbona njengomuntu onjani wena endlini nibukana kanjani sibanjani isimo emva kokuqatha kwethawula Ngoba ngisho nje mfethu ingqondo yami ilokhu yathumbeka kudala. The only thing mina engathi yangisiza ukungena kwi-computer yami ngisebenza. Yebo khona ngayibona leyo scene but not the scene yangena enqondweni yami. It's just a matter of a mistake eyenzakalile. yaphuma nje ukuphindanga ngicabanga ngayo Wayephuma ebathroom ngisesitting room. Then macosha wakhuza but wathi mayibabaza ngangambhekile mina kwakuthi usenyusa vele. Then wayesithele endlini then sesibonana kuseni. no manje uma isystem ombuka yena akakufanele nonkosazi wakho wakudala mhlawumbe ngoba phela abandawonye akuvuki lwa umuzwa lwa ukuthi Hayi mfethu ngaphuma nje kuleyo nto leyo ngabo lobo busuku into kodwa yangenza ngize ngibuyele kuyona ngabo lobo busuku ngathi mangifike eroomini ngabothi kuthintiwe kuyiside la odrop lento sekhosazo abendinga notice ukuthi ama-picture Ngihlezi ngizama kodwa ukuveza ukuthi ngiyakuthanda, yazi ngihlezi ngizama. Ayikho indlela engenzi ngayo ukukhombisa ukuthi ngiyakuthanda. Ngazo sonke isikhathi. kahle hle awungichazele nje wena ke ngawuqoba khungene wena ngempela. Okay, kusho ukuthi kahle kahle iphutho ukuthi ngitshetse ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda mina. Usayingane ngempela. Akekho umuntu lalela angikusiza ngaphandle kwayo yonke le nyifinyifo ngizisele yona la angikusize ngento eyodwa yabo lapha emzini kababa akekho umuntu owangena noma ubaba manje ngoba thina sixoxa sothi awusazi isinto kahle hle makhuzwayo eqinisweni emzini kababa akangeni umuntu ongasiyona intombi into manje bafu awucabanga ukuthi kumbiza ngesibongo kuyamjabulisa ngikhona umchaza isibongo sakhe siwuyena impilo yakhe and mina ave ngichazeka ke mazongibiza kanjani isibongo sakhe sithaza sakho siwuwena vele ufanele ubizwe ngantoni kanti seyimina kodwa masisho wena sifika ngenye indlela yokuthi ngiyakuthanda sacela ungibhekisise kahle ngiyakuthanda lalela unokwanda wena isithakazelo abokhokho omkhulu bakho ngisuke ngakhulumi nawe ngisuke ngikhuluma nabadala bakini kuwe mangithi makhuzwayo ngithi phakathi wayo kodwa ke wena wakhokha zonke inkomo vele ekhaya kubo walobola washada hayi akukho kashoda baba ingakho vele uhlonipha kungifanele enye into efanele uyazi ngoba kwakhe ubuhlobo nje sakho ubuhlobo obuhle nosisi wakho sumndeni ngingena ezobela kanjani inkomo emomvu ngingakho mina ngifuna ungena esikhaleni sasisi wami ikina ngelikweleti nami bengajabula ikina angelikweleti ikithi awulikweleti mana bhuti mhlawumbe ubhuti unangaka iminyaka like 38 lo muntu lo una 22 maybe na 21 awuboni mhlawumbe uyagagamela ukuthi ufuna indoda engaka una 21 iwona ngathi yona engcono mina ngithanda wona yo uthi uthanda wena bhuti ngiyathusa usho ukuthi uthando lwakhe olokudlala ngoba mayikhuluma ngomshado nokuphatha umuzi akusikhona ukuklina okhahlale kwenza akusikhona ukayina okhahlale kwenza uyakayinela kanti ngiyam-ayinela ngoba ngisho ufana nendodakazi yami endala ngiyam-ayinela ngiyamphekela futhi nangipheka kangcono-ke upheka ngcono kangcono mina awuboni mhlawumbe lokho usuyagagamela ukuthi kodwa angendawo ngipheka kangcono nje yabona manje ke mhlasimbe sefana nginishiye bhuti ayikho into engidina nenginyanyisa njengokuthi kube khona umuntu ozokhuluma ngonkosi especially engasekho engasezokuyiphendulela angikhumbuli lo epheka khona usisi wakhe angikhumbuli ngalo deke pheka ubebhizi exoxoba ngazopheka kanjani ngaphi la ogane ukuthatha phi pho ukuthi upheka kangcono kunaye wawangiza ngicomplain ukupheka kwakhe mina akazi uzocomplain nokwanda into yenza ukuthi ngigcine mina ekhaya noma esehambile usisi wakho ukuthi ekhaya kini awusenabo abazali mongamxoshelana ngaphela nje ngaye angisho ukuthi ngingaphela but ikhaya beluyindawo engcono kunekhaya lakhe ngeke uzungixoshe kodwa ingane zasisizo zozenjani sohlala nabanye abantu sohlala namanye amantombazane ngikhona mina uthi my sister wakuza ukhala ebusuku so lento le uyenzisa ukuthi ufuna ukukhamfatha uthi akakwazi uhlala indoda ekhalayo endlini angazi uthi futhi angikwazi ngempela ngikwazi mhlambe lamazwi akho aqonda ukuthi ucela ukushiya ikhaya mawuthi awukwazi ukuhlala nomuntu okhalayo indlela mina engizila ngayo indlela engizila ngayo mangivukelwa imizwa isikhathi sonkosikazi wami ngivukelwa yiyona angizogayidwa kuwena kuloko ngikhona nje ngikhona ngizokufudumeza mana kanti kuzile isikhathi singanani ekhayeni kwaphakathi wami akuzelo ngeke ngathi usezile kakhulu naye
Usezile kakhulu nje. Mhlonishwa mhlambe isintu uyashiqonda. Angizili lokho kugeza amapika, angizilile lokho kokukhumbula unkosazana wami kumbuyisa. Deep down mina ngoba ngasohlonisa ukufa nami ngizofika anginasikhathi umuntu wesifazane manje. So emva kwalokho sikushona umfazi wena awusamfuna umuntu wesifazane? Anginamuntu wesifazane empilweni nami futhi soze. Ngiyamuzwa my sister. Lesi sifunga ngasenza mina ngasenza kumfundisi ngasenza kwabadala bakithi nabakubo. Ingena ngala iphuma ngala mhlambe mase ngifika endlini mhlawumbe uzoshintsha. Angazi mhlawumbe uyakholwa sisi? Mina awukholwa? Awucabanga ukuthi unamadimoni? Angingali demoni. Yazi into akayenzile enyangeni ezimpilo ezidlule. Ukwangimemela esontweni uyaqala nokuya esontweni kwafika umanxumalo laphana lo mama ngiyamazi kancane. Ngaye esontweni khona futhi wakhombisa akekho kwakuyena lenkolo kokungcono ngisho mina ngalelo la. Uyefuna ukushama wena noma wenza njani? Kwakwenze njani? Demon. Akunali demoni mina. Angisho ukuthi ne-demon ngithe demon uyidemoni. Angilona ke demoni. Angazi ngizokubhekela ubani angazi ngizami. Ngizothi yini ke manje kusona? Angazi mina ngibona nje. Bafo ngicasi lento asilungi my sister. Ngiyanizwa impela le situation lena inixakile noyithu. Usisi lapho kuwo konke akushoyo mhlambe ungabe ukuphuthumile uma ngamnezi isikhathi ukuthi mhlambe uzile lesikhathi usifuna ukuzila sona 6 months uma isikhathi kanani? Owemne wethu. Ukuzila kwami impilo yami yonke. Awungeke. Angizilele yena. Angizilele umhlaba, angizilele umndeni. Sonke sizilile sadlula. Ngihlonipha isinqumo engasithatha mina. Awungeke. Ngiyami impilo. Shuthi bomthanda umkakho. Angizophothi shuthi bomthanda umkakho. Umkami it not just bengimthanda. Wakhethwa abaphansi bakithi. Nami phela bangikhetha. Akusena lo nkosikazi, uyankosikazi ungokababa, umuzo kababa. Ngoba uthi my sister la bayigazi elilodwa so mokhethe yena ufanele ukhethe yena. Yebo. Angikho isipesini sokukhetha. Ngakhetha kwadlula. Anginangisho umfowethu ngathi ngimthathela unkosikazi mina. Ngazalwa nje ngingedwa. So wena before akazi wamchithela umuntu wakho esakhona akazi wamchithela noma yena wakuchithela before? Angeke ngiqinisekise sayidini lakhe kodwa anginazo izimpawu. Mina mzukwane ngiyocela isihlobo esihle kubo kwabe ngigcinile ubona into esifazane. South Africa engikuzwa namhlanje kuyathusa. Kunzima kakhulu. Ave ngigqola kamnandi. Ha. Ngeke ngibuke nje uma egqoka into ezimbambayo ukuthi hayi limile indoda leya. Yini elimile? Into yakhe impahla enkulu. Yewena angisiyona ingane angisentanga wakho, angisiyona umngane wakho. Ngiyangizwa? Ngifuna ungizwise nami lokho ukudla lokho okuzwisa usisi wami. Yo. Awukwazi mhlawumbe ukuphuma uyokontanga yena? Ngiphuma ngishone engathi uzoyiphila lempilo obiphila phambilini. Usuzoyiphila ngempoqo ke manje. Ayi ngeke. Ngizoyiphila endlini. Ukuthi unginikeze lokho engikufunayo. Uyiphile noba? Nawe. Unayo indoda umucabanga? Anginayo indoda. Anginayo. Indoda iyona le. Angihlangane nokuthi indoda unayo noma kanayo yini? Iyona le ndoda. Phela ngikwazi lapha emzini kababa khoma umuntu engabe. Yabo even nje ngene endlini iperfume yakhe. Perfume yakhe noma inuka endlini. Yo. Ngivele ngizwe ngathi ukhona noma engasekho. Ngiyamfela ngimuzwa ngaphakathi. Uyothandana nalo ma perfume lawo alungile enjalo ama perfume akhe la oqhubeke ephile nawo. Ayikho inkinga lokho kufanele kwamukele nje ekufake engqondweni yakhe. Ayikho into engayenzi yabo noma yochama mhlambe nami ngingizizwe ngathi ngiphisiwe ngisondele eduzane ngitshela ukuthi mhlawumbe uzovula. Hayi angiboni udlala kancane ngikhona udlala kancane shem. Ayikho into engayizama ayikho into sengaba ukuthi umuntu enengqondo uyizwa uyibuka kanjani yonke le nonsense kodwa for me i nonsense. Ushuthi i nonsense ukuhlanganisa umndeni baba. Ukuhlanganisa umndeni okaba nomndeni ohlakazekile. Angithi uthi okaba nomndeni ohlakazekile. Ungangifaki mina uthi usisi lo. Ngibuza wena ke ubuza umbuzo uthi kuhlaza umndeni okaba nomndeni ohlakazekile umuphi lo mndeni? Ngithi ingane azinayo mama. Asinayo mama. Akasekho uma wengane so na umama uzoreplace. Khona mina. Awubonzi iplan elula ngoba one day awusakhiphi lutho wakhipha vele. Ingane ayishoti. Noma engahamba nisizana shoti ngalutho. Siyazi uqasha abantu, siyazi ukuthi besebenza abantu benakekelisa. Usungazi uqasha umuntu ngikhona. Ukhona nje vele kubinakekelisa ingane anginankinga nalokho. Le ngingafuna le umbhede usukhuluma ngawo wena. Ayi. Usefuna nishele ikamera manje? Nobani? Kanti kunani ngishele ikamera? Nobani? Nawe. Ngoba sesiside isikhathi vele mina ngihlala nawe endlini. Hayi sesiside futhi isikhathi. Side kuwena mase sikwanelisile. Hayi ungaphuma ngesango phela. Mase sikwanelisile isikhathi sokuhlala ekhaya ungaphuma ngesango.
ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukuphuma nosisi ngaphatheka kabi. Kusho bani ukuthi ngaphatheka kambi? Engaphatheka kabi. Ngeke uzulungele lutho. Ngiyamazi sisi wami, ngeke uzulungele. Woqonda ukuthini mzwana ungibuza ukuthi uyafika kodwa emaphupheni? Mhlawumbe ngento enixoxa na mina engayazi. Ukuthi ngiyamazi sisi wami. Ufika emaphupheni kabani awakho noma kabhudi? Wangibuza lo mbuzo njengawu-understand. And angizange ngizimphendule ngento eqondile ngoba ngangawazi ukuthi uvela phi uyaphi. Uthunywa ubani my sister? Uthunywa usisi wakho noma into oyenza uzenzela wena? Kahle ngithunywa usisi wami. Nami ngesinye isikhathi ngeke ngiyibuza ukuthi imina lo ngithuke. Ngelange ngiyibona ukuthi Mhlambe my sister ukubuza nje ngokusho ujwayela ukuseduce abantu noma into eqalayo. into engiyiqalayo. Lengane babi behamba ama club. Lengane befika ekseni ngabo 4. Lengane behamba iweekend yonke. Ungayikhuzi. Ibikhuza udadewabo. Ibikhuza udadewabo ehambise kubahlobo babo esonteze komama babesonta naye. Bezama ukuhendrisha mina bengenazo ispace sokuthindela naye. Angibazi bebenzani. Bebe ngangithandazeni. Kodwa ukushintsha kweqala ngoba esedlulile emhlabeni. And lokhu ngijabulelile. Ukubona ikusasa lokho sizoqhakaza. Usiqala ukuyiqoqa. Isiqala ukuyiqoqa yona understand ukuthi kanti uyiqoqela wena la. Bengizama nje ukuthi yini ngiqoqela wena. Hayi wrong number. Wrong target. Manje bhuti wami awucabanga ukuthi ingane le mhlawumbe mosohilila hayi namhlanje. Yabo ngoba ngiyabona ukuthi lento oyisho ngathi suka ngaphakathi enhlizweni. Awucanga ukuthi mhlawumbe uyinika isikhathi mhlawumbe nje uhile nomunyaka wonke after that boso yaqhubeka naye aqhubeka gadele ingane ureplace unkosikazi wakhe noma amreplaceanga kodwa abe unkosikazi wakhe wesibili. Mfoka baba into ezokwenzeka right now ngicabangayo ukuthi kwalomhilo kwalokho kumnikeza ispace ngizomnikeza ekuba. Awu ngeke ngikwazi ngike ekhaya. Ngizohlala noba ngeke ngizokwazi ekhaya. Uthena kimi usisi lo wathembisa usisi wakhe ngathi ehamba ukuthi uzosala nakele ingane nomkhwenyana. Wamthembisa. Lokho wakusho. Ngaphambi kokuhamba wakusho sasikhona sonke. Ukuthi ngimnakekele njengengane. Wena ikhonto ezolunga. Hayi nje ukuthi anakekele embhedeni nayo yonke into akayishongo leyo. Angim-understand. Kunento akayisho usisi wakhe ngase kugcina kwamagama akhe. And ayaringa emqondweni wami. Uma sengibuka ubudevil balengane le. Ukuthi ngize ngimxolele and angazi ukuxolela eqondene nani lolo. Uyathandaza kodwa bafu. Hayi ngiyaphahla mina mfowethu. Ngiyaphahla mina mfowethu. Manje awucabanga ukuthi indaba uyiphahla uxolelani thela amanzi nosisi le noma kuthiwa awusamqomanga ke. Sathi ngifika lapho de bengitshethi mhlasimpe le yankulumo yayithi ngimxolele ngimnakekele naye nakekele izingane lo. Leyo xolo bekithi mhlawumbe kuzokuba khona into ethile azoyiveza bengayazi mina. Bungekuzokwazi ungiphandlela ukuthi mhlawumbe into esihlangane. Yini efayihlangana? Yile bifike nefayihlangana. Hayi mfowethu mina lengane iphambene angazi noma ngabe sengiyona yini uma sengicela nje ukukhululeka. Bhuti omdala kahlahle ngeke uhambe angakhululeki ngiyakuzwa ukuthi ufuna ukuhamba. Uyakhululeke yena. Ngiyami impilo. Angithi bhuti omdala sidinga isisombululo. Angithi ngizobela endlini e1 manisuka la. Angifuni uhambe endlini feni ngicabanga ngasi ngixabaniswe mina. Mina ngizoxazulula inkinga. Angixabane nengane mina. Awuxabani nengane. Ngixabane nengane mina. So kulo into eshoyo uzizwa kanjani ngayo wena? Ini le ukuthi ufuna ukuthi ibe indoda nani kanjani? Afana usekashongo lutho uma ngikhuluma ngepace yokuba umntwana nokuba mzali enqondweni nami kugcwele lokho la. Kubusa lokho. Wesikhathi nganani ushadile nomkakho lo osewadlula? Ngicathu wayesenza umatric u8 uphelile. Ngoba nomntwana oqala samthola engakacaca. Sithe lesikhathi sokuthi ungamzile 3 months jiki. Ish my sister siyenza kanjani into kanje ngoba nangu ubhuti yamuzwa akayimisela impela ukuthi nilungise indaba ukuthi ni share umbhede noma nikhulise ingane endawoni. Ngayikhulisa ingane njengokuthi nihlala ndawoni nomndeni kodwa hayi ukuthi ni share icamera. Kusho ukuthi mina ngihambe ngiyofuna amakhatha ke mina. Amakhatha yokuthi ngifake embhedeni ke ayikho into enzoyenza ukuthi ngifuquze embhedeni ngifake amakhatha. Uwazama. Ngizowazama vele. Ugcina la uthanda. Ngizowazama. Uzethembele bhuti. Ubani? Nami ngizithembele. Sebenza amakhatha. Manje aniboni ukuthi le ndaba iyakude uma my sister uzwenza ngendlela yakhe ukuthi asebenza amakhatha. Ukuthi bafuna ukutholela uthuba kwenza lo makhatha. Ayikho indlela engenza ngayo. Namhlanje ngeke lala lapha endlini. And iyobe igcinile futhi. Mhlawumbe ukwazama before kuphekela. Angithi uyapheka. Mhlawumbe ukwazama before ucabanga ukuthi mhlawumbe likhona into asayenzile already. Wonke umuntu unengento yakhe umuntu unedlozi lakhe ukwenzela akakwenzanga mina ngazi ukuthi impilo yami igadi. So sibona ukuthi kokugcine ba. Kodwa mina ngithi kuzogcina. Wena ke ngokwakho ke mne wethu
njengomuntu okwazi ukulekelela ngizokubeka kanjalo ngokohlelo lwakho engihloniphayo futhi wena ngokwakho uma ubuka i-mindset yakhe undodakazi iyaphila. Angithi undodakazi waziwa wena ngithi mina angikwazi ukungena ecasulweni zokuthi ngibe ngathi umzali wakhe. No mpembe uyayikhesha phela inkulumo yomuntu uyayikhesha inqondo yomuntu. No bhuti uyabona ukuthi lento engikhuluma ngayo i-right. Wena wakwenza kuthi umuntu usongela umuntu ukuthi uzomsebenzisela umuthi. Mina engiyazi njengendoda emnyama inkunzi emnyama ngikwazi ukuthi uma umuntu edlulelo udade wabo noma kukhishwe inkomo uyabuye ethathe futhi omunye udade wabo. Ngiyabonga. Besinqumo somuntu akumphoqi umuntu. Oh ya. Kulimaza phi ngamthatha ngwesibili. Kahle hlona awusafuni umuntu esifazane. Angabe nje kuleso sakhiwo. Kodwa kusala ngizogcina. Manje solivuswe na uma sithi siliyavuka uyalibona livuka ligcwele. And liyavuka. And ngilibona. Mhlawumbe mfethu kwayi wena ke ungenelele ekuthenini igcine lento ingicasula kanti angifuni ukucasula. Ngifuna mnumzane. Avenje na. Asi understand lento. Lengane ikhuluma engasi language active impilo le. Ngubaba abantwana mina. Ngumphathi wabasebenzi. Manje awucabanga ukuthi abasebenzi bazothi mhlambe ubaba uyeke ithuba ephiwe. And bazosho kanjalo siyeke ithuba. Ngiyahlanya nekhanda lami. Baningi nibacela ithuba ngendlela yokukhuluma ngathi lento mnumzane bhuti iyangihlazisa nje kwayimina ukuthi ngihlezi kanje ngikhuluma nansi nonsense and ngiyacela kini nake manje njengabaphathi balolu hlelo ngiyacela leli ngayivisi kusho mina ke manje ngama rights wami le ayi la niswenisa khona phela sizokhona unosayida naye manje mina bengithanda ukuthi ihambe manje wena my sister ngoba usho manje uzizwa kanjani ngoba usoyekile igroove no boyfriend awusenandaba naso unendaba nalo ngoba uyachitha manje uzizwa kanjani ngalokho? Ngibhlungu ngoba phela manje mina sengiphindwe ngisho ivagina ngihlezi ngihlele endlini. Inhloso yakho leyo. Ivagina futhi ayimbi yinhle iyakulekelela. Qinisa lapha esontweni bakhona abafana abaqondile lapha ya abangamthatha. Mina Isakhiwo sakhe sihle ngengiqamba manga. Futhi since kwahamba usisi wakhe noma esakhona usisi wakhe yes wayihamba lo mgroove wakhe but ukuhlonipha wayehlonipha. Mina ngiyakumangaza nje le. Le umsangano ingakho ngithi ne demon. Ngeke ngikwazi mina. Ngesontweni. Akabhemi. Uyabhema seswami. Ngibhemi nhlobo. Awucabanga ukuthi khonto ayidlile mhlawumbe. Akukho ngidlile. Lo lahle idlozi lakhe. Mina akukho ngidlile. Uyilahlele idlozi lakhe nje. Ukuthi izofaka mina lapho phakathi. Ngoba umuzwe esho ukuthi ngizokuvisa wena. Yabona ke manje kusefika isikhathi sokuthi mina ngidliseke manje. Ayikho into enzoyenza. Na amakhamera ngibiza amakhamera yahluleka. Ngeke. Ngokusingakukhuza kulona. Kade umkhuza ngedleso. Kade ngimkhuza kulonto. And uyazi ukuthi indaba ngimkhuza. Indaba mhlambe kunabantu abangazi njengami angazi indaba. Akashi. Uyithatha phi ledliso? Ngizobona. Wakwayenza. Akazi ngize ngiyenze. Ivela phi qhamuka from nowhere. Hayi. Ngizobona. Manje mana my sister imancane indaba zamadliso imakancane nje indaba zamadliso kanti nawe ngizokusiza ufaka amadliso kanti inkinga yakho ngempela ayikho nomuntu enzoyenza manje ubona unyenyisa ngempela ke lento manje ayikho into enzoyenza uyazi into engicika kakhulu nayo yonke usisi wakhe unkosikazi wami ngabuya ngamtshela ngisuke esibhedlela wahamba ngopoison and lo muntu akusiyena umuntu obe uvanza ebegcoca imihamba imicimbi enzanenza akusiyena umuntu obevakashela uthi mina yini kungenzeka yini ngeke uyiphushelelela lapho why uyifuna why ufunza inkulumo mawuthi wena usiswabe behlezi sendini engale why ufunza inkulumo mina why ufunza inkulumo mina ngibe ngiqala ukwenza nawe kanti wazi uhamba kanjani usisi ukuthatha lokho cha usisi phela vele kahambi kodwa nje lento ngibe ngiqala ngaye uzobuyiqala uyithatha phi velaphi enqondo lakhe ifike kanjani ay ke sifikele kahle ngathi isilwane nje my sister kwenza angisona isilwane uyena unenkinga uyagula kahle lento lena ukube seyixoxa udinga something mhlawumbe therapy yena ke manje ke mhlawumbe kwayiyona le kuhamba kwasisi wakhe akayiboni ukuthi la udinga ukuhila mhlawumbe akaboni ukuthi ukuhila kwayena ungenzeka ukuthi naku kumphazamisile lo muntu ohanjelwa abazali kahle hle umndeni unawo omkhulu kodwa manje umndeni onganakani esibili kwahamba abazali bakhe ngengozi yemoto jiki sekuhamba usisi wakhe nawo sihamba ngopoison uhamba ngopoison mina
Angiguli mina. Ukugula lokho. Hayi lutho. Ukugula lokho. Wena mhla wamukela ukuthi uyagula, uzokwazi ukuthola usizo. Hayi le nsambathelo kuyenza. Yabo mhla wena wamukela ukuthi hey siyathandana. Uthanda noba. Ikhona okuright ke. My sister ngiyakubona uma ukhuluma indaba yokuthandana uyablush, ublushiswa yini? Ukuthi ngiyamthanda. Hayi ngiyamthanda. Wakwezwa khona ke kuthiwa ke wayi wena kumuntu wesilisa nje. Khona umuntu oyephoqela lo thando. Phela amazwi ayangiphoqa mawezwa kahle. Awubuthi uyagula wena ke lo muntu. Angikuphoqi. Bafo ngendlela okhuluma manje uyisize ngani ke wena ngoba umkakhe angasekho and stuff ngoba phela uma sister uyazama ukulethela ukudla ngetray. Akukho. Ukuyisiza Akayisizi. Iziqumbe. Wonke umuntu unedinga. mina baba umsebenzi wami ebengwenza bengidrive ama truck ngicross ama border angikaze nangelodi ilanga uthi cha wini uthi cha ini uthi cha ini angikhulumi nawe wena angikhulumi nawe wena angikhulumi nawe wena Ningani? Sengithuli. nazi ngani angikhulumi nawe Yehlisa umoya bafo ngiyayibona indaba yakucika yehlisa umoya. ngikuphendule noma esiphethe enqakamlomeni into ongayishada wena le ngisho akuthiwa khosi siwakhe kwadlula emhlabeni akuyena Cha ukuthi mhlawumbe umzango uba okulekelelayo ongilekelela kwamasimba yini lapha. mangiphendule lento manje ugaxelela Uthi my sister ukufunela ukuthi wayezwa yena endlini uma usasisi wakhe ni have lapha endlini. Wayezwa ngendlela athi umhevisa ukuthi umenza kamnandi ngakhe. umbuzo wakho uzophendula ke wena umbuzo wakho uzogcina uphenduliwe Mina phela angiyeni angekho nawo umuntu ade khona. ngithi mina akayi kunginqaka emlomeni ngiphendula wena akangiyeke ngiphendule Ophendulake. ngithi mina bengihamba ngama truck mina ngicross ama border ngihamba 3 months or 6 months ngingabuye ekhaya Ungayithola inkonzo sekamereni. ngingayitholi impilo siyona is not about sex ayiyona ucansi impilo So 3 months lona usizwa yakho ijwayezeni kuya ngokuthi ujwayezeni imizwa yakho uyayitraina lento singavuki noma kanjani. angiyitrain ngikhule ngakho ukuba qotho yena mawuthi mina hambe ebhabhabaleni ngaphili sonke sebhabhabalelo kwakhe lokho akusiyona impilo yami leyo Sengikhathele. Kodwa phela ungayibeki ngokubhabhala umuntu wesifazane simhloniphe. kuthiwa umuntu wesifazane lo kimi nakusesiyena Sengikhathele nami ngihlala ngibe yivirgin. hayi makhona usathana umuntu wesifazane usathane lo Ungcono ke noma sambe ungizise kanye ke ungizwise. ubani uzusobani Bafo awuboni ukuthi lento lesiyenze kanje wena ngwane. Nikeza umama lento umzwise kayiwani aphume kuweke nawe nihlukane yabo. Mhlawumbe futhi Noma mhlawumbe ngeke ngeke saphume bo wayezwa ngeke ephume. Uthembeni kangaka? Hayibo. Ivirgin phela manje. mfowethu ngiyathanda ukuhlonipha kwayi wena ke nohlelo lakho kodwa Asekuhle buka phela utshena yona le into nawena wena ke usulwa nami manje noma silungisa inkinga. angilwi nawe uthona utshena mina sangenze ngiyami impilo Ngizwisa. Kanti uzwisa bani nokunqaba uzwisa my sister? ngithi mina utshena mina ngiyami impilo kade kuphendula umbuzo manje uthi ngiyenze njani makhona izimo ezidinga imizwa ngiphendulile uyaphinda ngibuyisa lapho uthi ngenza njani futhi Okay buka phela into engiyifuna kuwe bhuti engiyifuna ne ukuthi sikunikeze isikhathi ne sokuthi uhile uzile umkakhe yabo grieve bafo kahle ngendlela yakho kodwa egcineni ninakekele uma sister ngendlela acela ngayo. Ngiyacela. Uyayicelela nje kahle manje. Ngiyawehlisa umoya ngeke. mina nginenkinga ukuthi wena uqoba kho njengomuntu wesilisa ithini lento kuwena awuyithathe uyifake ecathu enyawuleni zami ke wena akushonela unkosikazi kuqhamuka ibhomu nje U2026 phela manje abantu sebayishelela. ngibuza wena ke manje ukuthi wena ungangifaki khuluma noma isister uyena ucelayo nje manje usukhuluma ngasithi manje konqondo yakho inobufana kade ngiyakuthemba ehlisa umoya bafo uma isister uyayicelela uyicelela emnyama nje kusho okukhulu ngokwesintu sethu thina kodwa leso uyenza kwayi wena ke nje understand noma nifika mamfika ohleleni ke nizosayida nesayide ethile angisade umuntu ngiyamcelela uma sister usibhalele wathi sizocela ukuthi sikhulume nawe kahle ngendlela eright ukuthi bafo cela umnikeze ithuba grieve kahle ngesikhathi grieve umnikeze ithuba my sister newethu noma uzibona nje umnikeze ithuba newethu mawusazi isintu leka ayicelayo eqhikeza lakhe angimazi noma unalo yini leka ayicelayo eyabakhongi bami leka ayicelayo eyomndeni wakithi wakubo so wena bafo ushaya ngonyawo phansi uthi ngeke ayithola manje mayizosuka Kumele ngifuna iqhikeza. ayidumi kanje angikwazi uzoshona phi ngithi mina indlela oyiqale ngayo ayidumi kanje mayizosuka okusho ukuthi ngeke isuke sidalo mhlawumbe awungizwa mhlawumbe awungizwa into bafo ngasunywe lo moya kakhulu unganjani mhlambe usishiye bafo ngoba ngiyabona my sister ubafo ngathi impela hayi ngeke ngathi iyamhlula impela indaba ukuthi aqome akayisebenzi leyo indoda impela engaqomi. Thank you.
So my brother siyabonga ukuthi ube khona ohlelweni usungasishiya bafo ngoba ngiyabona ukuthi lento le ayikuphathi kahle yabo. Siyaxolisa ukuvusela umunyu ukuthi uzwe ukuthi sikufaka indaba mkakho sowadlula emhlabeni yabo. Ngiyanibongela na ukuthi nithole enye ilunga lomndeni wenu ngoba lo uzohamba nani mangaze uzoshona phi. Ungamxoshi. Uzohamba nani ngimxoshi. Kancane bafo kancane. Ungamxoshi hlala phansi bafo ungamxoshi. Buka phela ungamxoshi umndeni sizolungisa inkinga la zange uzoxosha umuntu angithi. So wena isicelo usikhahlelile ngithi. Awuyilungisa inkinga wena. Ngenza njani? Angana manje uthi ufaka upelepele esilondeni. Wena isicelo into esikhulumile izweni noma ayizwanga. Ngizwile but ayenzi sense kimi. Uthini impendulo yakho wena? Ulokho esikukhulumile. Impendulo yami. Uyamqoma usisi noma umqomi? Ngithi mina mfowethu leyo kufanele ngabe iqalele leqhikizeni lakhe uma bekufanele ibe nesense ibe nengqondo. Ngisho ukuthi uzizwa kanjani? Hayi ngale ndlela kenza ngayo. So ifana decision awufuni Ukwenzani? ukuthi uthanda noma isister. Awu ngabe ngasihlanya ikhanda lami. Hayi bhuti omdala siyabonga. Yehlisa umoya baba uphole ne. Sengathi umoya wakho my sister ngolala ngokuthula. Siyabonga ne. Ish my sister. Yamuzwa ubhuti ukuthi la impela lento lena ayimphathi kahle. So ngoba ade ngibuze eqaleni ukuthi since my brother mafika la isinqumo isicelo sakhe angasamukeli uzozizwa kanjani ukubuyela emuva lempendulo kanjani? Ya khona sekunamahloni ukuthi ngibuyele emuva ngendlini kodwa phela ayikho into engizoyenza ngizobuyela endlini futhi kuzogcina mina. Manje uma brother akayena umuntu onevayo ngoba ngiyambona ukuthi ubuye eshayana ngathi uneviolence manje endlini ngiyakwenzele inkinga ngenzela ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyenze indaba ye protection order mhlawumbe kodwa niphinde nihlale kahle endlini ngashayana. Angiboni ukuthi ngayenza into efana naleyo. Ngeke yenze leyo nto. Makwenzeka ayiqala nje yenza ama action inamba yethu nayo awusibhaleli ukuthi this time yasifonela sizofika ngokusheshsha. Hayibo bhuti ngiyezwa ngiyabonga. So my sister ngoba isicelo sakho saphumelelanga uyabuyela emuva ekhaya ne uqhubeka unakele izingane zakhe yabo noma yena kuthiwa samthanda kodwa uyingane ezadadewenu yabo. Hayi ngizobanakekela naye ngizomnakekela futhi kuzogcina mina. Yeke lento edliswa. Hayi ngenze njani? Ayikho kunye. Ngizobona ngenze njani kodwa nje kuyogcina mina okusalayo. Akukho kunye. Umthanda ngempela? Ngiyamthanda futhi ngicela ukuhamba ngoba naye sehambile. Ngiyamthanda South Africa kube kakhulu hey uma isister lana ish indaba yakhe imbi kakhulu manje ugarant indaba edlisa kodwa sazoqhubeka silandelele sazokhuluma noma isister ngibone ngilenze i-follow up ukuthi i-background yakhe maybe unenkinga abnormal nobhuti bazama ukuhlisha inkinga bahlale kahle. South Africa good night.